No believe. Yeah, ufikile unobhilida. Ungena khala shiye sebegigitheka. We no believe. Hayi, awubahluphe. We no believe. Ya mshana. Uhlala bani la? Uhlala banobhuti la. Bakhona. Yes, bakhona. Alikho itoho lapha kini laphana. Ngifuna itoho nje segcekeni nami lokulungisa igceke. Hayi, khaki right. Clean. Okay, ngisangena la mshana. Kulungile? Sha. Ngase ngikhuluma nawe mhlambe. La nginika itoho leli. Igceke labantu ngingcolile phela. Angiyena noma 50 rand. Mhlawumbe bazovuma angizami. I like this kid. Ongihambi, ongihambi, futhi ngiboni. Awusanibona la ekhaya. Oh, tuba khona. Sanibona. Qoqo sanibona. Ya ndoda success. Yebo bhuti kunjani? Ngiyaphila njani mfowethu? Yebo bhuti. Hayi. Bengicela bandla uma ukuthi mhlambe ikhona umsebenzi ongawenza la ekhaya, mhlambe uclean igceke. Eh umsebenzi esinawo mfowethu. Bhuti manje behambe ngicela nje emzini abantu abaye bengisiza bathi namhlanje kusayivaya. Bengifuna um 50 rand ngilale ngidlile. Ngenze ukuthi nje noma igceke nje ngishaya igceke. Na thina mfethu akukho right ngiyachaza nje asinawo umsebenzi. Kuyephi inkinga kanti? Ukuthi bengibona ukuthi igceke lingcolile kancane bengathi mhlambe ngithi ushaya kancane ngoba amathuzu ngaphethe. Yazini mfethu. Ame kancane ngiyabuya. Yebo bhuti ngiyabonga. Sawukhona nomfowethu la ngaphakathi. Ngingajabula kakhulu mfowethu. Yazi insizwa ngena ngaphakathi. Awusekho right bhuti? Ya seku right. Eh amathuluzi washiye ngeke uziwadinge mfowethu. Hayi bhuti bengingaqala kwakhona manje. Shiya amathuluzi ngaphandle ungene Ngoba ngaphakathi. vele akakahle kakhulu. Ngathi kumuntu osheshayo ke mina bhuti. Akuyigceke ngishaya impela nje. Yeah. Sawubona. Ya ndoda namba. Ya ya ya. Ibe wayini ndoda la. Yeah, bengifisa ningithole umsebenzi la ekhaya noma ngabe yini nje engingayenza for ukuthi uma ngithola imali yokuthi ngilale ngidlile. Noma ngabe yini. Yebo, noma ngawu-50 rand nje ukuthi uma ngithola isinkwa nje ngadla. Noma ngabe yini mhlawumbe lidinga ukuthi umuntu ayenze. Uzizwa kahle kabe yami uthi noma ngabe yini. Awu bhuti ngenze noma yini mina ukuze ngithole imali bhuti. All right. Ufuna kuba mali la ovamise ukuyithola usuku nosuku mosebenza. Hayi kuba o-100 mhlawumbe utho usabona bhuti. Kuba o-100 namhlanje ngike ngathola u-50 ekuseni ngadla. Manje sengenza ukuthi ngidle futhi manje bese ngiyalala ngoba sekuhlwile. Ah Nkosi yami. Awu baba. Manje bengifisa bhuti ukuthi uma uthi khona into engayenza mhlawumbe uma uthi ifuna ukusetshenzwa kakhulu mhlawumbe engaqali sekuseni. Ngoba ngumuntu osheshisayo kakhulu. Awu khuthele Nkosi yami. Awu. Yeah. Una unale bank Capitec kanje. Yebo ukhona uCapitec. Awu indoda uyahlanganisa nebhank. Awu Hayi. uyazama. Ngangisebenza bafethu into. Eh awukahle ke ndoda. Eh before siye phambili uthe wakuphi? Uba igama lakho? Oh ngunobhilita mina. Ngwaxulu ekhaya kulapha kwa-A ngase bus stop. Eyi ngathanda ukuba uhlupho legama. Oh, ba eh lapha wawuboka bani? Ey ekhaya nje akekho umuntu ongathi ngakubo kwakhe. Kanjani usho kanjani? Bakhona osisi noma Ubani ubani udadewenu lapha nomdala ngenzela ukuthi seke wazi ukuthi ubani ngoba phela uNonhlanhla lo ne. Oh ngobona unhlanhla lo nekhontini ebomvu. Yeah. All right, yeah, hayi ubala. Usekhaya ukhululekile xabhashe. Ubhuti bezonginika umsebenzi ubhuti. Mana ke ufake i-cellphone banking yakho la ngeke ngibone ukuthi ngingakwenzela nje manje ubusufile futhi usufike ekhaya usufike la. Hawu bhuti ngingajabula. bhuti. Yeah. Oh bhuti ubhuti ufuna i-account. Ya noma yakho noma ilongana sibone ukuthi singakwenzela nje manje. Eh Sukhalile phela ndoda. Ayivele uyifakele wena la. ngiyabonga bhuti. Ngiyabonga bhuti. Angazi bhuti ufuna ukungifakela imali bhuti. Eh? Yeah. Ey angizukubona ke mingenela ifoni cishe kodwa ke izosho mihamba. Uyabona 105 lokho ufasha manje. Hawu bhuti Owakho wonke. 1.5. Wakho Hawu wonke. ngiyabonga mfowethu. Hawu ngiyabonga. Awu bhuti ngiyabonga mfowethu. 1.5 Sikhulekile ekhaya. Yeah, imali endaka bhuti. Yakho yonke le, esimanje. Awumkhombisa umsebenzi ndoda, usuwuthola umsebenzi ndoda. Awu ngiyabonga bhuti. Ngiyabonga mfowethu. Oy wendoda. Yebo. Na into yakho. Oh. Kodwa lo muntu umsebenzi awumbekele la futhi. Oh. Yeah. Phela la bhuti. Hawu. Oh. Hawu bhuti. Utatazela. Umuntu ofile. Wena umsebenzi osinike wona ke. Lo muntu lo ufanele umlahle izolo so wena umthatha umlahle emkhoshini. Hawu bhuti. Kodwa ngibuka ngathi undoda strong nje. Uzokwazi ukumthwala. Ngifuna ibhala ngifunani? Hawu bhuti. Hawu bhuti. Angazi. Ngifuna ibhala. Hawu bhuti ngeke ngikwazi. Hawu uzoba right. Okay bhuti ngicela ukubuza imali bhuti. Bhuti ngicela ukubuza imali bhuti. Yena unesikhathi sokudlala wena. Eh? Bhuti Hlala phansi. bhuti ngicela ukuchaza kahle. Hlala phansi. Bhuti ngicela ukuchaza. Mina bhuti bengithi mina ngifuna umsebenzi ukuthi mhlawumbe lo 50 rand. Hlala phansi wena manje. Imali bhuti uyaphi? Ngikhuluma nomfowethu la ngibuza imali yakhe. Ayikho imali ozoyibuyisa, uthe ufuna umsebenzi la kithi wena. Nawu umsebenzi. Ufikele kumina lapho uthi ufuna noma yini, nayi noma yini. Mfowethu umuntu ofile angazi ngithini ebesele. Lalela bhuti. Yebo. Bhuti uthe ufuna imali wena. Bhuti uchaza. Nansi Bhuti uchaza. Uchazani kumina? Bhuti ngifuna ukusebenza engadini ngo 50 rand noma 100 bese. 50 rand. Sebekunika 1.5 la. Nansi umsebenzi la. Shit. Oh. Nawu umsebenzi la. It's either uhamba naye isidumbu lesi noma nihamba noba u2 kuma body bags. Okay bhuti ngicela ukuhlamba ngicabanga. Ngiyangaka manje mina lo. Bhuti ngicela ukuhlamba ngicabanga kahle. Ngicela ukuhlamba ngicabanga. Cabangani kahle. Ngicabanga umsebenzi wakho. Akho la bhuti asijahe indaba. Thandaza bhuti. Relax baba. Bhuti ngicela ukubuyisela imali yakho bhuti. Angizwa. Bhuti ngiyacela umsebenzi ngiyawudinga impela kodwa hayi lo bhuti ngicela ukubuyisela imali yakho. Wendoda, Yebo. uma ubona mina la, ubona kubhalwe bani? Isilima noma isiphukuphuku. Lalela, Yebo bhuti. yabona umuntu la phansi. Yebo. Ube uclever ofana nawe. Yebo bhuti. Wadilika ngoba sela ngaphansi. Shu nawe unenhloso zokuthi kuhanjiswe wena sekuhanjiswa two abantu. Cha bhuti ngiyacela bhuti. Ngeke. Uthini pho? Bhuti Uthini? bhuti ngicela ukuchaza kahle bhuti. Man, zimbili izinto la. Yebo. Ufuna ukuhamba nalo muntu noma ufuna ukuhambisa lo muntu. Two izinto ongayichaza. Bhuti ngicela ukuhlala phansi ningilethele amanzi. Uzowenza umsebenzi ofuna amanzi. Woza khehlase, woza mkhulusi. Woza khehlase. Yebo. Lo msebenzi lo uzosebenza day and night. Uma udinga ukuthi ube la, ube la. Yeah. Ngeke siphazamisane. Hawu bhuti. Into engichaza ngale nto Yebo. usichazele wena imvelaphi yakho nala uhlala khona. Yebo bhuti. Okusho ukuthi awunamgodi wokucasha. Indlela yakho yokucasha ungena phansi komhlabathi. Ah. Sithi, hey, lalela ndoda. Yebo. Njengamanje siyasebenzisana, asikufoneli ukucingana nawe. Uyayifikela njengoba uyifikela namhlanje. Umsebenzi-ke akuhlushwana njengoba wabona amadoda kuyasetshenziswana la. Faka inombolo zocingo la. Faka inombolo zocingo. Ndoda. Singakubheki. Wena uzobheka thina. Ngithi wena ufike uzofuna umsebenzi la. Angikuthandi kube njalo. Ngiyogqiba lesa sidumbu. Isipani sakho ndoda, hloniphe. Uyathanda umsebenzi bodwa. Fresh umsebenzi. Special sukuholela. Umsebenzi unika uthando umsebenzi. Nyakaza. Mfowethu, bengithe ngicela amanzi lapho lapho ukuphumula kancane. Hawu, khululeka ndoda, ungaphumula nje ukhefuzela. Khululeka, ha, uzojwayela sonke saqala kanjalo.